Jesus. Wavele wakuthatha ngobuso wakhe. Jesus. Ungeke sakuJesu, ngeke sabuze lutho, uzokuthatha ngobuso wakhe. Liyini ithemba lomuntu ongenaNkulunkulu? Shaya imihla yakho. Inqunywa. Sizani umuntu umezuzizo lonke, kodwa ekugcineni anokuphila kwakhe. Sesivala. Jesus. Yazi ukuthi awunaye uJesu. Uma unganaye uJesu awuzombona uNkulunkulu. Impilo yakho izoyisogweni. Angeke uzukhululeke ezonweni zakho. Nangu uJesu afuna ukukukhulula. Uma indoda nomuntu inikhulula. Yebo ngabakhululekile. Impela. Jesus. Nangu uJesu ufuna ukukukhulula. Akafuna imali yakho, ufuna uqobo lakho, ufuna ukusiza wena. Uthi isandla sesikhathela sesindwayo. Ngiyalikhulula. Jesus. Nangu Jesu, nangu Jesu lapho ukhona. Uyazi ukuthi uyamdinga uJesu. Hey, bangubani balingakuhluli ithuba. Kwakuhlulekile ukuthi uJesu adabule iSamariya ngenxa yomfazi waseSamariya. Nawe namhlanje bekuhlulekile ukuthi uJesu adabule phezu kwempilo yakho. Uyazazi ukuthi awunaye uJesu. Uyazazi ukuthi uyamdinga uJesu. Esizo namhlanje asilethile igama lesonto kodwa silethe uJesu. Woza kuJesu uzokukusindisa. Nami ngeza ngangimanikiniki. Nawe ungeza ngeke sakubayela izono zakho. Woza kuJesu. Lapha ekhaya uyazi ukuthi awumazi uJesu. Yilona ithuba leli. Ungabusaphika nabangani, ungabusaphika nehlobo zakho. Woza kuJesu uyolala uwedwa ethuneni lakho. Ngeke usulale nomndeni wakho. Nangu Jesu. Baba wethu siyathandaza. Nkulunkulu wethu onamandla, sisondela kuwe nabantwana bakho abazwa babi izwi lakho base bephakamisa isandla baphenduka. Baba wethu ongcwele, othe uma abantu bakho ababizwa ngegama lakho bezithoba bekhuleka kuwe befuna ubuso bakho, Baba wethu ongcwele, bephenduka emileni zabesifi, wathi uyakuzwa Baba usezulwini, thethelela izono zabo, uphilise izwe labo, baphilise, basindise, babeke, baqine, balondoloze, bapha amandla ngegama likaJesu.